Welcome to another exciting episode of Musa N Show. Here is what we have today. Namuhla usuku olubalekile kwipolitiki yethu ngoba usuku la khona umongameli wezwe ezothula ngalo i-State of the Nation address. Izolo aParliament ababika ukuthi uformer president uJacob Zuma naye uzoba ingxenye yabantu abazobe bethamele ukuthula kwenkulumo lezo bethulwa upresident okuyisona. Bekuzobe kungokuqala since aphuma ukuba upresident, since aphuma nje office. Ngoba sekube namasona awu-8 kodwa akakaza attend futhi ngendlela bebesho ngayo bebethe upresident Thabo Mbeki, president uKhalima Mntlante nopresident uZuma bazoba khona bobathathu bezolalela ukuthulwa kwesona. Zokhumbula ukuthi umkhonto wesizwe party boke wakhipha istatement ukuthi uzoba ne real State of the Nation address. Base ke bekhipha istatement kamuva bexolisa ukuthi angeke besakwazi ukuba naleyo real State of the Nation address ebeyizothulwa ke yona u-Deputy President womkhonto wesizwe party uDr John Mandla Mhlophe. Ngaleso sizathu ke bese kulisilindele ke sonke ukuthi njengoba bese kushiwo ukuthi upresident uzo attend. Nansi video le yaseParliament la bekukhulunywa khona ukuthi upresident uzobe ingxenye ye-State of the Nation address. Emveni kwayo bese sikhuluma ke ukuthi yini sizathu esenza ukuthi manje engabe sa-attend. Ngiyacela ke ngaphambi ngifaka ivideo ngicela usubscribe ku-channel, ulike ivideo, ushiye ukubona kwakho kwi-comment section. Ungajoina ne-membership yale channel uyiqala nje ku-20 rand ngenyanga. Ngiyacela kodwa ukuze umbono wakho ukuthi wena ubona kanjani. Noma ngizoyifaka izinto ezilindelwe umkhonto wesizwe party kule State of the Nation address kodwa ngiyafisa nawe ukuze ukuthi wena ngokwakho uyini oyilindele ukuthi upresident angasayisho. The issue of former presidents who will be in attendance, we can confirm that the likes, all of them are coming. The likes of former President Mbeki, he will be here. Former President Motlanthe, he is here with us, as well as former President Zuma, he will be in attendance. Not only them, the speaker has alluded that even the former deputy presidents, as well as the former speakers, former chairperson of National Council of Provinces. So they will be here in their numbers. Awubekiyoqophe kumlando omuhle yazi ukubabona bonke opresident bekhona njengoba bebabala nje ukuthi upresident uMbeki, president uKhalima Mntlante, upresident uJacob Zuma. Yazi ngathi ngiyababona ngamehlo engqondo sebehleli belandelana. Kube nje yimi obahlalisa ngizobahlalisa belandelana njengokuphatha kwabo bese kugcina lezo mekupodium ozobe khuluma. Kodwa ke spokesperson we Jacob Zuma Foundation chief whip we MK party ubaba uMzwanele Manyi ubika ukuthi ke uJacob Zuma former president angeke asakwazi ukuphumelela ukuba ingxenye yesona. Ngezathu sokuthi namuhla bekuusuku la khona amajaji bowamfuna ngalo. Bozamile kodwa uthi amajaji alile ngoba befuneka aqala attend icase le Amsdale beyise Maritzburg. Uthe mase attende leyo case leyo ngizokhuluma ngayo leyo case kwenye video seceleni ngoba nayo inokwayo. Ngizokhuluma nje ngaleyo case nokuthi kuthiweni kuleyo case kwivideo seceleni hayi kule. Ngoba angifuni ukuhlanganisa into eziningi kodwa ngizokhuluma ngayo leyo case eAmsden. So ngaleso sizathu wayesekufuneka ukuthi aphume khona aye kwi-Constitutional Court ngoba kunecala alifaki lapha ngoba efuna ukuthi upresident Cyril Ramaphosa abe accountable. So ngaleso sizathu sokuthi kuyafuneka ukuthi aqale aye eMaritzburg attende icase le yeAmsden nayo kithatha isikhathi sayo ukuphuma lapho futhi kuphinde kuhanjwe kiwe Constitutional Court kungesinye isikhathi. Ngaleso sizathu yena angeke asakwazi ukuphumelela kodwa yena ubethandile ukuba ingxenye yesona yanamuhla. Beyobe kuyisona yesi9 ngoba awu8 adlule wonke amasona bengakaza abe ingxenye yawo.
besilindele impela ukumbona, kodwa ke basazisa lezo ndaba ukuthi ngeke asakwazi ukuphumelela, yena ubethanda ukuba khona. Kodwa inkinga ikhona, amajaji alile kumnikeza ithuba ngoba usuke kwaqondana nale date. Bese ke sidlulela ke kuzinto lezi abathi bazilindele njengomkhonto wesizwe party. Ngabe ngiyayifaka ivideo la achaza khona ubaba uMzwanele Manyi ukuthi upresident ngeke asakwazi former president ngeke asakwazi ukuphumelela, kodwa ngenxa yokuthi kunomculo odlala emva kwayo izonginikeza inkinga in terms of copyright. So ngizofaka manje la kuzokhulunywa khona ngezinto abazilindele ezingase ishiwo upresident Cyril Ramaphosa njengoba ezokuthula isona nje. Was expected to be here, but judiciary has refused that he should be here. Judiciary has got him tied up in all knots, and if he is not in any one of those, that again becomes another issue. So indeed, we must ask the judiciary, why are they refusing President Zuma to be here? Nangu ke uchaza nalento ebengisho ukuthi impela amajaji awavumanga ngoba ijudiciary ngoba uyafuneka umabili lamakhoti abeka attendile. Uma ngabe bengekho bekuzoba i-issue. Manje bengekakwazi ukuthi attende icourt leSemarisburg aphinda attende icourt le Constitutional Court. Angazi noma eseBloemfontein na. Bese kusuka lapho futhi aphinda abase Cape Town. Angeke aze kuze kwenzeke noma kuthiwa uyathanda. Isona sizathu senza ukuthi kangabi ingxenye. Sesizongena ke kule zinto ezilindelekile. iMK ezilindele yona ukuzizwa zishiwo upresident uRamaphosa. Yeah, look, I think there's nothing to look forward to tonight. We go into this fake address with statistics that are very shocking. That as we speak here and now, the fiscal deficit is something upwards of projected to be something upwards of 5% of GDP. As we go into this fake address tonight, we're sitting with a country debt that is a staggering debt, something to the north of 80% of GDP. We're going into this thing with youth unemployment that's sitting at over 60%, with a general unemployment in the country that's over 32%. Despite the not growing economy, this government of Ramaphosa and the DA have made sure that even the budget for social security is dropped by some 20-odd billion. So we really have a problem. So it's just hollow promises that are going to come here today, but we've got evidence of failure to deliver even on the 2024 promises. Uthi ke ubaba uMzwanele Manyi la cha bazoya nje kuyisona kodwa akukho lutho oluthena abalilindele olusha. Kodwa sifuneka baya lapha bazi ukuthi izwe linesikweleti esingapheko kwenza, isikweleti esu-80% we-GDP. I-unemployment rate iphezulu kakhulu, i-unemployment ye-youth iphezulu ngendlela eyisimanga. Ngakho ke uhulumeni lo we-ANC ne-DA usukhombise ngokusobala ukuthi akukho inguquko ozoza nawo. Ukhulumeke nangomnotho ongakhuli ukuthi umnotho wethu njengezwe awukhuli. Wathi ke futhi kukhona ubufakazi bokuthi kuwo wonke lamasona kunezethembiso nje ezingafezeki zonke. Kukhona ngisho ubufakazi ngoba abantu asakhumbula nje ukuthi ngo-2024 bekunezethembiso zakhona kufezwe kangangisho esisodwa. Sizokhumbula ke ukuthi nalo we-EFF uspokesperson we-EFF usho into efanayo ukuthi izethembiso nje anazo president ziningi kakhulu. President uRamaphosa unezithembiso eziningi kakhulu, kodwa inkinga yakhona implementa bese ziyafezeka cha, lelo khona ngathi akanalo. Futhi o-EFF uspokesperson ucizelele kakhulu ekuthenini amaningi amabhili asayiniwe, kodwa ke manje akukhulunywa ukuthi a-implementwa kanjani nini. Yile nto leza abazilindele bona, kodwa nje bathi akho lutho njengathi lusha abazolindela noma ikhona into enkulu abazozizwa abangazazi. Mayiqala ivideo angikwazanga ukuyifaka le party ngoba bekunomsindo khona lapho, bekunomculo khona. Uthe ubaba uMzwanele Manyi upresident uzokhuluma namuhla unegazi ezandleni zakhe, iyamazwi akhe lawo, ngoba igazi lalamasosha awu-14 alahlekele imphefumulo yawo le DRC liphe kwakhe.
lawa ngamazwi akhe manje ngabe ngiyayifaka la inkinga yakhona isekuthenini njengoba kuno music ngizoba nenkinga ye-copyright. Ilokho nje bengithi angikwethule manje mayelana nodaba lokuthi u-former president uJacob Zuma akasenzi ukuba ingxenye yesona. Ngiphinde futhi ngiveze izinto ezilindelwe i-MK Party njengoba kuzoba nesona namuhla. Ngiyacela ukuzwa umbono wakho ukuthi wena yini olindele ukuthi uzoyizwa kupresident nolindele nje ukuthi upresident uzoyi-addressa kulolu daba kule State of the Nation sanamuhla. Iziphi izinto efanele sizilindele ukuthi upresident angasazi address njengoba ezokhuluma. Kodwa ngale kwalokho mina nawe asidibane kwivideo elandelayo. Ngiyacela ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, ushiye comment yakho. Ngiyabonga.